Kunomlisa owumlandeli omkhulu kaMaskandi osukume ne-idea yokuthi umuntu nomuntu akahlale alalele iqhawe lakhe engalokhu ephuma ngaphandle eye emizini yabantu eyohlaziya izinto ey'ngekho. Lo mlisa ukhala ngama-albhamu aphumile kulo nyaka uthi ayikho neyodwa ayizwa ngathi iyabheda noma imbi lento le elokhu ishiwo abantu. Yena uphakamisa ukuthi umuntu akahlale la abhilonga khona noma akahlale kubo anake iy'ndaba zakubo. Kodwa-ke bafana bakithi hhayi, yabona wonke umculo osakhiphile angifuni uqhamba amanga, akekho umuntu engisamuze eshaya eceleni. Ngisabezwa nje bonke bahamba ngohlelo, okusizayo ukuthi wena ulandele iqhawe lakho leli olilandelayo, bezwa. Ungalaleli umuntu owazi ukuthi awumuzwa kahle ngoba vele uzomuzwa ebheda. Mina njengoba ngisho ngizokubalela nje laba abathathu. Uduma kahle abawu4, uduma kahle, uSicephi, uGatsheni, uMfokampungose, uKhuzani. Bonke basashayile labacula, akekho umuntu engibona esashaya eceleni. So kokusiza mfowethu ukuze uzoyithola nje ungalokho umhlaziyo oyimele ungabhadalwa, ulalela iqhawe lakho kuphela lelo lilalelayo, ungayi kwabanye abantu ongangene kubo ngoba vele uzobezwa bebheda umuntu obhedayo uwe.